NgokaMateyu 22, umshado wendodana yenkosi. UJesu wathatha wakhuluma kubo ngemifanekiso wathi, umbuso wezulu ufaniswa nomuntu oyinkosi owenzela indodana yakhe umshado. Wathuma izinceku zakhe ukubiza abamenyiweyo emshadweni, kepha abavumanga ukuza. Waphinda wathuma ezinye izinceku wathi, shonini kwabamenyiweyo ukuthi, bhekani, sengilungisile ukudla kwami, izinkabi zami, nokunonileyo sekuhlatshiwe, konke sekulungile, wozani emshadweni. Kepha badelela, bahamba, omunye waya ensimini yakhe, omunye waya entengweni yakhe. Abaseleyo babamba izinceku zakhe, baziphatha kabi, bazibulala. Kepha inkosi yathi ukuthela yathuma amabutho ayo, yabulala labo babulali, yashisa umuzi wabo. Khona yathi ezincekweni zayo, umshado usulungiselwe, kepha abamenyiweyo bebengafanele. Ngakho-ke hambani niye ezinhlanganweni zendlela, nibizele emshadweni bonke ningabafumana. Lezo zinceku zaphuma zaya ezindleleni, zabutha bonke ezabafumanayo, ababi nabahle, indlu yomshado yagcwala abahleziyo ekudleni. Kuthe inkosi ingena ukubona abahleziyo ekudleni, yabona khona umuntu obengayembethe ingubo yomshado. Yathi kuye, mngane, ungene kanjani lapho ungayembethe ingubo yomshado na? Kepha wathula. Khona inkosi yathi ezincekwini, mbopheni izinyawo nezandla, nimphonse ebumnyameni obungaphandle, lapho kuya kuba khona ukukhala nokugedla amazinyo. Ngokuba baningi ababiziweyo, kepha bayingcosana abakhethiweyo. Intela kaKhesari. Khona abaFarisi basuka bacebisana ukuba bamhile ngamazwi. Bathuma kuye abafundi babo kanye nabakaHerodi bathi, mfundisi, siyazi ukuthi uqinisile, ufundisa indlela kaNkulunkulu ngeqiniso, awukhathali ngamuntu ngokuba awubheki ubuso bamuntu. Ngakho sitshele, uthini wena? Kuvunyelwe ukuthela kuKhesari noma cha? Kepha uJesu ebazi ububi babo, wathi, bazenzisi, ningilingelani na? Ngitshengiseni imali yokuthela. Bamtshengisa uDenariyo. Wayesethi kubo, ngokabani lo mfanekiso nalo mbhalo na? Bathi, ngokaKhesari. Khona wathi kubo, ngakho-ke nikani uKhesari okukaKhesari, noNkulunkulu okukaNkulunkulu. Sebezwe lokho bamangala, bamshiya bamuka. Ukuvuka kwabafileyo. Ngalolo suku kwafika kuye abaSadusi, bathi akukho ukuvuka kwabafileyo, bambuza. Bathi, mfundisi, uMose wathi, uma umuntu efe engenabantwana, umfowabo kamngene umkakhe, amvusele umfowabo inzalo. Kwakukhona-ke kithi izelamane eziyisikhombisa. Owokuqala waganwa, wafa, engenanzalo washiya umkakhe kumfowabo. Kanjalo nowesibili nowesithathu, kwaze kwaba ngowesikhombisa. Emva kwabo bonke wafa umfazi. Pho ekuvukeni kwabafileyo uyakuba ngokabani kwabayisikhombisa, lokhu bonke babe naye na? Kepha uJesu waphendula wathi kubo, nidukile ningayazi imibhalo namandla kaNkulunkulu. Ngokuba ekuvukeni kwabafileyo abaganwa, abendiswa, kodwa banjengezingelosi ezulwini. Kepha maqondana nokuvuka kwabafileyo, anifundanga yini okwakhulunywa kini nguNkulunkulu ethi, mina nginguNkulunkulu ka-Abrahama, noNkulunkulu ka-Isaka, noNkulunkulu kaJakobe na? Akasiyi uNkulunkulu wabafileyo, kodwa wabaphilayo. Kwathi izixuku zikuzwa lokho zamangala ngokufundisa kwakhe. Umyalo wokuqala. AbaFarisi sebezwile ukuthi uJesu ubathulisile abaSadusi, babuthana ndawonye. Omunye wabo isazimthetho wamlinga wathi, mfundisi, ngumuphi umyalo omkhulu emthethweni na? UJesu wathi kuye,
woyithanda iNkosi uNkulunkulu wakho ngayo yonke inhliziyo yakho, nangawo wonke umphefumulo wakho, nangayo yonke ingqondo yakho. Yilowo umyalo omkhulu nowokuqala. Owesibili ofana nawo futhi, wothanda umakhelwane wakho njengalokhu uzithanda wena. Kuleyo miyalo emibili ubambelela umthetho wonke nabaprofethi, uMesiya nemvelo yakhe. Besabuthene abaFarisi, uJesu wababuza, wathi, "Nithini ngoKristu na? Uyindodana kabani na?" Bathi kuye, "EkaDavide." Wathi kubo, "Pho uDavide ngoMoya wambiza kanjani ngokuthi iNkosi, ethi, iNkosi yathi eNkosini yami, hlala ngakwesokunene sami, ngize ngibeke izitha zakho phansi kwezinyawo zakho." Ngakho-ke uma uDavide embiza ngokuthi iNkosi, uyindodana yakhe kanjani na? Kwakungekho bengamphendula ngazwi. Emva kwalolo suku akwabe kusabakho muntu onesibindi sokumbuza lutho.